Angiyazi ke indaba yale moto. Hey nkosikazi. Ayi, ivele yacisha lento. Kanti laba nibaku service babuye benze njani? Uma wethu uqala zabantu abazosiza la. Ngiphuma nje endlini. Angiselethi ke ozonde isixabeneke straight nabo yazi. Ngiyakutshela. Oh, nampa labafana. Hey, bafana. Ningisize ningiphi isandla la. Ngicela ningiphushise imoto bafana ngiyibekela ngaphakathi egcekeni. Kwenze njani manje? Inani manje le moto? Ayi angiyazi lento mina. Ngiyacabanga cabanga ngiphuma khona la. Manje bengithi ngiphuthuma sabuye nomama kodwa ayi. Abantu ababuhle lapho wena. Awuhlala lana nje mfana la nakho egetsini Namumuntu baba lo, namumuntu baba lo. Manje pho kwenza wale ngemoto yini? Angazi ngoba phela isanda kubuya kwi-service. Ivele yacisha nje. Angazi. Manje ubiza ngisho umakhenika. Angizombiza mfana senginena ukuthi ngabe silokhu imali esigangeni ingcono. Hayi ngena ngaphansi abasibeki izandla. Ngena ngaphansi. Akaloku sikhuluma yabo. Asiphushe phela. Ngena baba. Yasaphusha phusha. Omadoda. Yazi ukuthini? Bafethu. Asambeni. No, asambeni madoda. Kunjani manje phela? Yini manje? Singamphushisi lo baba lo. Sekwenze njani manje bafana? Ucelile nje obafethu. Niyamazi baba lo. Wala lo baba kwethu. Lo baba unomona notshwala. Into engifuna ukunitshela yona nje kumele niyazi. Lo baba mfowethu ufike ngomhla 16 December. Bagroove la. Ngabuka nje kudliwa lana mfowethu kumnandi. Wangasibiza. Hayibo. Waphinde unyuye wahlukanisela la ekhaya. Kwaphuza kwaze kwasa. Chi. Thina ke ekhaya uyazi ukuthi besingena lutho. Uhlangana lapho lokho nophila. Ukuthumela nje ingane ezosibiza lo baba. Omdala lo. Thula ngitshela. Kuphinde futhi kwanamakholwa. Ngisazi Izayoni. yes. Ngiyakhumbula. Imaki utshele kuthiwa kwakuhlatshwa imbuzi, inkomo, ilokhuzane, inkukhu, kuphuza nje kumnandi kodwa kunezayona. Lo baba lo. Asilutho. Awu. Ngazi kade kwenzakalani emavikini futhi kade ngibona kushunqa nje lapha. Ngeke ubona for omunye umuntu ebiziwe lapha yana unabangani bakhe ababiza lo baba. Lo baba unomona nje notshwala. Ingane babesuke zenzile. Usukuhlabile ngiyeza ukuthi wona bekuyancishana. Uzozwa ke futhi. Khonto esanda kwenzeka nje emavikini adlule kade ushunqa lana ngathi bekuhlatshwa ngazi bekuhlatshwa inkomo noma imbuzi. Lo baba lo igate walikhiya makunomcimbi lo. Hawu. So bafowethu Kusuke kuyizingane bafana lezo. ayikho lonto ngiyezwa kuthiwa kusuke kuwohlabayo lapha bese uthi ingane ayikhiya igate wena. Umuntu omdala lona asimsizeni akuhlangane ngakonke lokho simsizeni simbeke isandla nje. Uma ukuthi lo baba uyamsiza ungahambi nami lokho ngiyothenga uzukuphuza. Bafana buka kusazokwenziwa untombazana nizwe ngathi usazokwenza i-baby shower. Mhlambe nginganibiza. Ubani ongathembi into eshiwo wena. Buza abantu abamemcembeni baphushisa bafana. Abanye aphushisa. Hey. Asambe. Umeleni lo. Yabona uthi uyaphusha lo baba lo. Lokho ngiyothenga ngekuphuza. Baba basathi baby shower. Useka mana sambe kopha bishawa na. Hawu, shit. Kanti abafana banjani? Ayisahloniphi lezi zinto. Bese ecabanga ukuthi ngiyibizeke mina zenza kanje. Nalolu ufana kwalokhuza kaMandu Zempi. Kuzaca ngathi kudliwa zikelemu. Ziyahlupha oqala izinto lezi mase idakiwe la. Ngifonela abafana bamasango bezongi. Nkosikazi awusucinga la mfonela abafana bamasango bazongiphushisa ziyanqaba lezi zinto lezi. Bafana banamaqubu kanje. Hayi man. Hey man. Yeah, Subscribe lapha. Subscribe on the notification lapha. Subscribe. Hey, subscriber. hey. Oh. Hey, subscribe on the machine. Comment. Like. Share a foot. Share. Huh? Click the notification bell. Yes. Subscribe. Subscribe. Bafana. Niba ngumsindo oqala. Hawu. Hayi baba. Ngizama ukulalela ingoma zokholo. Baba, khona abantu esibatshela la ukuthi abasubscribe la. Namba la. Abafundi ukusubscribe. Abafuna ukushare. Bafuna ukushare. Baba. Namba. Yibo la. Awatshela baba. Nenzani nina lapha?
Siyabatshetsha ba-subscribe baba. Subscribe bani lapha. Abasubscribe. Aba-subscribe. Nakho. Ushaya imoto yami lana. Subscribe and share. Share.